Hayi, ngiyabheka ke, ngifuna ukwenza into kaWani. Sinibingelele nonke mkhona. Ngale mbuzi le wala ekhaya kaShosi, siyamnika indlakudla ukuthi la ekhaya usengadla, la ekhaya usengenza adle. Iyona indlakudla simnikeza yona la ekhaya. Wamukelekile indodana yalana namkhwenyana. Usuwamukelekile la ekhaya njengendodana yala ekhaya. Awukikizani phela. Ngale imbuzi le kamkhongo kwala ekhaya, naye futhi wamukelekile la ekhaya ngokunjalo, eyakhe le imbuzi. Manje-ke kunina kumkhwenyana nomkhongo esithathela-ke kuzakhuluma nomkhongo ukuthi umkhongo sicela ukuthi kuyoyibona abazolungisa lezi mbuzi, kodwa ngoba niyabakhwenyana ngeke size sithi niye lapha nohlini kohlinza thina abala ekhaya, kodwa nina ningakhiphela umuntu nje mkhongo ozobayiswa asibheke lapha siniyebulele yona, bese niyayithatha niyibeka la nibeka ozohlale khona nje. Sicela ukuthi umsebenzi sheshe siwusebenze ukuze ngoba ngathi nisuka kude, ngoba make sicela ukuthi nentombi iphume manje esigawini, kodwa fanele kuqale sikhiphe iy'nyongo bese niyakhona, bese siyabuya nje. Sicela kukhulume lokho-ke njengokumele yena. Akunomama Ukuze kuyahambe-ke zolungisa bese bambathisele. Thatha imbuza zile. Bathe zihamba na? Bayifaka phambili. Bavumile khona abantu kanjalo. Banelungelo lezabo la. Abahambe nabo. Asihambeni umuntu ozobayisa. Hambani nazo bafethu ngale. Hambani nazo ngale. Bona babo mama. Akazo mama leza behamba ziyalezolungu. Abahambe bahambe nabo.